Mandla phambili ngomkhonto wesizwe phambili ngabelaphi bendabuko phambili nge-Women's League phambili nge-Mother Body phambili nge-Youth League phambili. Ngibingelele umphakathi, ngibingelela abathandi ba-MK. Okhulumayo uNokwanda kwaSibiya wase-Ward 60 ngaphansi kwe-VD eCottonland. Siyanibingelela sisevutheni niyaphila. Namhlanje-ke size ngokuzofeza izithembiso esazenzile emphakathini. Asigcini-ke ngokucela ivoti kuphela kodwa nomphakathi siyawukhumbula nanezithembiso esazenzile njengoba sizodeliver nje mhla 26 December sasikwenzile nasekuqaleni namanje siyaphinda futhi siyakwenza. Sithanda ukubonga udokotela uKhehlelezi ngemisebenzi yakhe emihle emngaka ukugqugquzela abantu ngo-MK nanokufeza izithembiso azenzayo emphakathini. Viva mkhonto wesizwe, viva! Forward nge-Women's League, forward! Phambili ngomama, phambili! Phambili ngabelaphi bendabuko, phambili! Phambili ngolusha, phambili! Phansi ngabanqobi, phansi! Phansi ngabadimali yentela, phansi! Ngihlakaza umkhonto nenzani sababa busa elani manje ngigijima inkantolo ngihlakaza umkhonto nenzani sababa busa elani manje ngigijima inkantolo Awubakwazi enkodo! Sanibonani eWard 60 kuyiCottonland VD. Igama lami nguSimangele Ntuli owaziwa ngokusebenzela umphakathi njengo-community health worker. Ake ngiqale ngibonge la uDr Khehlelezi ewubaba emphakathini osebenza ngokwe-MK Party. Njengamanje ukwazile ukuxhumana nami njengonompilo. Wathi mama singiyaye ngikubone emphakathini wehla wenyuka ukhalela abantu ukuthi abanye babo balale bengadlili. Wangisondeza wathi awubuye usondele la awungipheke amagama abantu abaxakekile. Lokho kube sekumenza ukuthi aphatheke kabi. Kuthe nalokhu akutholayo wathi ngeke ngikushiye mama awuze nabantu bakho uzibonele. Kuyaqala-ke ukwenzeka kanje ukuthi kube nenhlangano eyazi ngomuntu omnyama ukuthi lo ulale engadlile. Ukwazile namhlanje uDr Khehlelezi ukuthi kunabantu abaxakekile. Ilokho nje engithi ake ngizokubonga kakhulu ezweni lonke emagumbini amano omhlaba. Njoba ngise Ward 60 ngiyaqala ukubona inhlangano iMK Party yenza kanje emphakathini.
Votela umkhonto wesizwe. Elani manje ligijima inkantolo. Ngike ngabona umkhonto ngawubona, ngaphinde ngawubona ngaphele ngavota. Votela umkhonto wesizwe. Elani manje ligijima inkantolo. Ngike ngabona umkhonto ngawubona, ngaphinde ngawubona ngaphele ngavota. Votela umkhonto wesizwe. Elani manje ligijima inkantolo. Ngike ngabona umkhonto ngawubona, ngaphinde ngawubona ngaphele ngavota. Votela umkhonto wesizwe. Elani manje ligijima inkantolo. Elani manje ligijima inkantolo. Elani manje ligijima inkantolo. Elani manje Amanda! Viva mkhonto wesizwe, viva! Viva mkhonto wesizwe, viva! Forward, ye-Women's League, forward! Phambili ngomama, phambili! Phambili ngabelaphi bendabuko, phambili! Phambili ngolusha, phambili! Phansi ngabaqoki, phansi! Phansi ngabadimali yentela, phansi! Phansi wenzi, phansi! Awuwenzi, awufe! Awuwenzi, awufe! Phambili ngabantabati, phambili! Phambili ngobathini, phambili! Phambili ngogogo, phambili! Sihole ngamalanga, sihole! Akho-ke comrade, yabona manje ngikunike impilo. Kumele nazi into eyodwa. Uma ngibona uma ngemoto enhle, isifiso sami ukuthi nani ngibele imoto ezinhle. Yangizwa? One thing about me, ngiyithanda nonke. Uma ngathiwa siyabalalana bakhona member abawu-40 abakhulumele kabi ngami, bangithuka. Kodwa let me declare this. Angenizondi ngithanda nonke. Nizwela ngithi. Ngithanda. Comrades. Ukhulumile comrade indaba esithanda bogogo abalanga. Selani bahloniphe. Abelaphi bendabuko ningabathathi kancane. Umkhonto wesizwe uyaphila, it's because of abelaphi bendabuko. Njengoba nibabona nabo bakhona kaJerome Sinogogo uMakhosi uQwabe owu-coordinator we-BD, sino-convener uBabubeka we-BD. Siyanishumayela izwi, sizamile ukuphumana nabantu basemhlasini. Ubaba uMapoloba nami uyambona ukhona. Sicelile baba uMapoloba sathi sicela nisi-identifayele omakhosi bonke basemhlasini. Siyafisa ukuthi lento esiyibona lama Mapoloba ingene iwadi yonke. Ngicabanga ukuthi wathi umkhonto wesizwe mawufika ngathi ngeke ngikwazi ukuthenga ikipa ngithengela abantu be-BD kuphela, kodwa ngizothengela iwadi yonke. So abantu abayisuse lento ye-division yokuthi i-Cotton lenza izwane nalaba sibathanda bonke futhi lolu hlelo sizolenza iwadi yonke. Awunomuntu wakini ohlale eHezemiya mtshela ukuthi beka phansi moya uyeza ngalapho. Nizwela ngithi comrade. Nisithandazise ma comrade bantu basendaweni. Nimthandazise uKhentelezi. Ngile ndoda enesibindi amsabi. Ngoba ngiyazi ukuthi ngenza kahle emphakathini. Angikhumbuli ngiyathela umuntu. That is why no comrade indaba ezithi uyikhulumile. Sihlale phansi izolo nabelaphi bendabuko sabamba umhlangano. Uma njalo uphuma la ngemoto ngiya ekwami ngihlala le mhlanga mina.
ngibona abantu beta benyuka neyimpampam abanye ngize ngibabize ngideyo zandla enanda likhamanzi yabo ihlalile ngayibuka lento ngabona ukuthi abantu uzothi mawuthi udonsa ipayipi uthi na umpompi nginakhela wona abantu bajike benze kabi uthola sebephuma amapayipi ephuma igcine ngasaphuma amanzi ngibese ngithi umkhonto wesizwe akuseyeni ukhethelezi umkhonto we've then decided ukuthi we will buy ipayipi lento esikhuluma ngayo leyothi lishonela kusasa seyenze kini asithembisi singafezi sithi masithembisa lokho kusayo kusasa angikhulumi ngomuntu wasenkompolo kuphela angikhulumi ngomuntu wangala kuphela angikhulumi ngalabo abangala kuphela ngikhuluma ngemali abathi yonke onganamanzi ungayincengi ibhateli kanyaba bahambe nayo asincengi ngoba le bhateli kani kusasa sifundiswa amanzi angcolile we are not going to be captured by ibhateli kani nama-construction mafias ayiwona abhala amanzi ngamaspom just because bafuna ukufaka i-invoice inyanga mayiphela as from kusasa kusuka ngo-10 ekuseni kuze kuyoshaya u11:30 ekuseni sizowavula amanzi la sizodonsa ipayipi nizowakha la why sithi sizokala isikhathi 1 hour 30 minutes sifuna ukwazi ukukontrola then siwavale siphinde siwavule ngo-5 ntambama kuze kuyoshaya u6:30 ntambama wonke umuntu ofuna ukukha amanzi uzobuya la azokha amanzi awaphela amanzi la agcwele nje amanzi akhona sizama ngayo yonke indlela ukuthi umphakathi wakithi sizama ukubanika izinto zibe seduze angeke kusiphathe kahle ukubona umuntu wakithi equleka size kuthiwa uqulekile abantwana bethu abaqulekile esikolweni kodwa amanzi thina sinawo konke lokho ekushoyo mina ngibanengi bayaza ngibasabe ngoba ngincenge emanzi wabo angincenge ngogesi wabo ngiqondile nje that is why ngeke ngithengeke bazamile ukunginika imali angiyifuni imali yabo kodwa silwela umphakathi wakithi siyacela-ke macomrade lalelani uma senikhetha ikhansela ningakhethi umuntu ozolidayisa ningakhethi umuntu ozoliphakamela nikhethe umuntu elizokwazi ukukhuluma naye ngoba umkhonto wesizwe sinabantu abaningi abagqoke ikipa zomkhonto kodwa abawona umkhonto izwile macomrade you must be wise yanivusa emakandeni bukani and I will stand ngizolilwela mina up until to the end noma igama lami bangabuya kini balingcolise bathi nje nithi asinandaba kodwa sethemba yena mina ngiyolilwela ukuthi ni-identify umuntu oyosebenzela umphakathi hhayi oyosebenzela umuzi wakhe izwile macomrade lokho esikwenza lana asithengi mehlo abantu siyanicela-ke mphakathi okokugcina engikushoyo sicela ukuthi next week ukunhlupha nje kokubili next week ngolwesithathu isikhathi 12 o'clock emini uma nganibona nigcwele kanje sigcwele laphayana kule sikolo kuthiwa yini sizozama ukuthatha abantwana abawu-40 esingeke sibasho la sicela wonke umuntu next week ngolwesithathu asiphume ngobuningi bethu siyoma laphayana sishaye ingoma sisuka ka-BS umkhonto wesizwe siya laphana siyoma lapha abantwana babephume esikolweni sizobanika iy'cathulo sizobanika ama-chips siyanithanda fundani bantwana leyo nto ilethwa ukhethelezi ebambisane nompresident wolusha uPhiniso Cibane ehambisana noComrade uNdaba Ezintsha izoyenza sizoyinika abantu siyanicela-ke bomama nabobaba nabogogo njalo ngomsombuluko
kunezinto esithi masiyiqonda emhlanganweni ubone ukuthi wena zikweqile uyithola ekugcineni zama ukutotoba at least ngo-6 o'clock uye lapha ehholo ngoba kunezinto esiyikhulumayo ezizokusiza thina siyaxhumana nosomabhizinisi masikhulumana nosomabhizinisi sicelela umphakathi siyacela-ke makhomredi niye njalo umsombuluko sisuke sisehholo lomphakathi emhlanganweni siyojabula and next time oba namhlanje ngiyeke makhomredi lento yokuthi manisuka la niyathukana hayi lona kayena umkhonto wesizwe njengo-ANC ebeyofuna lapha lokhu esizokwenza namhlanje sikwenza as abelaphi bendabuko bomkhonto wesizwe sibambisane nomkhonto sizosiza umphakathi it can be ANC, it can be DA, kungaba u-EFF, kungaba u-IFP, kungaba u-NFP sizosiza umphakathi musanda ukuthukana again maybe okokugcina sengivala kunalabo abathanda ukukhuluma umuntu oyodestroy umuntu omnyama umuntu onjani umuntu oyodestroy umuntu omnyama umuntu omnyama Hawu, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu emkhontweni. Siyabonga kakhulu kubaba uKhehlelezi. Siyathokoza kakhulu. Sibonga kakhulu isipho esikhulu sokudla. Ngathi ngaqhubeka. Ya, ngiyabonga umkhonto wesizwe. Inkosi izikubusise. Kokho ngenzele kona. Amandla. Viva MK, viva. Viva Women's League, viva. Siyabonga kubelaphi bendabuko, siyabonga bomama, siyabonga baku Dr. K. Lento ayenzele umphakathi enhle nakangaka igrosa enkulu nakangaka. Akuzona ijumbane lezi, igrosa le esuthisa umuntu amazambane anyanisi isikhwama sempuphu, isikhwama serice, amafutha uyapheka lapha. Siyabonga kakhulu MK phambili ngeMK phambili. Asibingelele emphakathini osemahlabathini. Siyabonga kakhulu kuba uKhehlelezi akwenzela umphakathi engathi engaqhubeka njalo kwande nje umusa aphinde futhi abantu abaphe nabangazi ukuthi bazodlana namhlanje sebezodla. Siyathokoza singomakhosi bendabuko. Ngijabule ngale ndlela le engengikwazi ukuchaza. Yes, ngijabulile kakhulu. Ngokomkhonto wesizwe ushintsho asenzele lona, siyabonga kakhulu. Siswele imlomo yokubonga.